Leleke babukele emakhaya bekelela phasi kohlelo lethu umgwazelo babukele emakhaya bekelela yona-ke ingwe enhle ezinye ingane babukele emakhaya namhlanje-ke sibhalele umfethu la wathi cela simsize ngodaba lakhe aqolwa lona omunye umfowethu kodwa-ke babukele entaneni niyazi angile ngamaningi anginamani ake sinikele inconsole. Sanibona, igama lami uSanele Mwagazi. Nginenkinga la yomfowethu owangithembisa umsebenzi kangangoba khona izinto ezagcina ikhishwa umndeni wami ziya ngakuye ekutheni ekwazi ukuthi engifake emsebenzini. Ukuthe ekugcineni kwangenzeka lokho. So ngibhalele uhlelo-ke ukuthi lungisize ekutheni sixhumana nomfowethu ngoba usewumuntu ohambela kude nami. Isey'mpilweni-ke zokuthi-ke sihambe siyostela amashu sitholane naye umfowethu size ukuthi inkinga yini noma yini esiyenza ukuthi angakhoni ukungisiza. Uma ngabe ukuthi-ke akasakhoni ukungisiza cela angibuyisele lokho okwakithi. Ngiyabonga. Hayi madodana nishuthelana noma kahle shuthelana manje waseqhamuka amakamera manje Hayi madoda asize kuningi nizephi bosi hayi la siyakhona umbhobho usubheka ngakithi madoda hayi ngisavela pho hey abashuta hayi ayikhale makuthi ziyakhala kanjani ba Yeah. njani Ndodonsela namakamera nje kwenze njani? njani baba Ngiyaphila. Yini ndaba? Hayi ndoda. Sengikhona ukuthi hlezi ngilokhu ngithusa la ukuthi angize kwasitela hayi sengize ngayifike. Sengize ngayifike. hamba kanjani baba Ngiyaphila. singakwazi mhlawumbe ungena phakathi hawu Aningitshela ukuthi nize ngani la. Hayi ndoda. awumazi ndomfethu Khuluma phela awungazi mina. Khuluma awungazi mina. Yamazi. manje yini manje wazenze ngazuthi mhlawumbe uyagula ngekhaya Mina ngifuna ukwazi ukuthi uze ngani. ima awunankinga Alukho udaba olaziyo kwami. okay lalela mfethu size ngalo mfethu ngoba uyamqweleza Ngenani. oh manje njengoba uzohlala ngapha mfethu ukuze engabe sesisana la sengisengejana sengifuna ukubhonyana ekabi yami cela ume ngapha ume nje ukhululeke bafuma ngaze nje uyicake konzi yapha khamba kanjani Okay sengikhona. cela uqale ngiyithuleke mina ngiyingonyaka edlezini hamba ngaphansi kohlelo umgwazelo ngabe yami cela ungaphakami ngomoya njengoba besike sakhuluma sathi ngeke uphakame ngomoya sizoyisotha kahle lento sicela uyibekele kuthini siyakucela nkosi mfethu angithi busungizwile igama lakho okay sihamba mayelana nomfowethu la umfowethu kahle hawu umuthi hawu besanubheka le uqonda ukuthini Mfethu ungabaleki uyalazi udaba engilethe la. Ngilalela ngithi ngilalela. Ungabaleki. Uthe uyakhuluma ngithi. Ngiyeke phela khuluma. emfethu Lalela ngamehlo noma ngendlela. Ukuthi ngibhekele mase hayi bo. emfethu Mfethu ukhombisa phela ukuthi uyathenda lento esizisho la. Uma ukhuluma nje ubheka le. Makhuluma nje ubheka le. Lalela sengibuka wena manje ngisabukile sengibuka wena. okay umfowethu la ngathi unenkinga nawe futhi khona imali akunika yona nesilwanyana akunika sona wena wamthembisa something kodwa-ke akumele mina ngibeke ngicela ukuthi kube uyena mfethu ozochaza bafu ngicela kube wena-ke ozosichazela kahle mfethu ukhululeke nje ungandlali bafu cela relax Uyakhumbula ukuthi hayi wambuka nje musungisabisa mfethu musungisabisa. Siuhlulekile isithembiso wasenza. Manje sengicela ukungakwakithi. Musukhuphulizwe. Akithi ngene endlini nathi ngifuna ukukhuluma kahle. Mfethu uyakhumbula ukuthi wena wangithengisa umsebenzi. Sazama ekhaya saphanda futhi sathatha isilwane esibayeni. Ngoba imali ayingekho sahlalisa ngale mali oyifuna. Sakunikeza. Emva kwalapho sekuphelile u6 months manje. Awukho umnyangazo awenzi lutho.
Wenzi lutho. Ngiyafuna abafana basabamba. Cela ume ba. Inamba kisasebenza. Inamba isasebenza kuseyiyo funa manje. Kade kufonela nje izo number kayingeni. Wekonzi. Awukhombisi lapho ufuna khona. Awukhombisi. Lalela mfethu. Wamnika malini and namnikani okunye. And umfowethu umazi kanjani mhlambe. Uyabona nje uyiqale nje kahle ekuqaleni umfowethu ukuthi umazi kanjani. Yabo uqhubeke nayo ukuthi ngisamnika imali engaka, samnika nokuthi yabo Umfowethu lo mfowethu. Indoda esiphila suka sikhule emakhaya yazo. Indoda ewumakhelane wasekhaya. So ngokuthi yona la izamakhona kuyavuleka ekhaya yabo. Yangithembisa ngokuthi sengihlala isikhathi eside ekhaya ungasebenzi yabo. Yangithembisa ukuthi yona zikhona ikhala le angiveze into engaka ukuze ikwazi ukungifaka emsebenzini. Lokho sakuhlanganisa ekhaya saze sikhipha isilwane esibayeni sayinikeza nemali enga 1000 imbuzi eyisikazi nemali 1000 ngaphezulu. Yabo lokho sakushilo. Akukho nokukodwa engiphika engikushoyo mina ukuthi inyanga sezisithupha ngithi sonke lesikhathi ulithona nje ngingamyeka nje ngingamfonela nokumfonela. Cela ukukhombisa la ungifuna khona awufezi number yami la efoni yakho awufezi number yami la efoni yakho awufezi number yami la efoni yakho Yesa ukufona emcimini. hayi mfethu uyangidlala mfethu uyangidlala okay ngifine ngicela ngibuyisele ngokwakithi ngiphele ngiphume ku ngibuyisele ngokwakithi Ini yona imake baba wena wathi kumina ufuna umsebenzi imali phela yize kumina wena uletha kumina mina ngisela kumeliye khona mina ngizisaphi lo mali yakho Celehlisa umoya nangu umuntu imake wemfethu ngixhaphaza mfethu ngixhaphaza dlala ngami umfethu ngoba la kungasebenzi ngishubekile ngifuna umsebenzi ngithela amakhamera side lamo indlela iyo ungesingani wena ungesingani wena yona indlela engibonisa ngisiza ngoba vele ngiyafuna wabambi njengoba ulo yona indlela engibonisa ngisiza angiyili ngiyabuza uthi ubengezingani yedwa imake angikwazi wena uyangisabisa angikwazi awungazi mina naye siyazi ubengezingani uzoza kanjani ngeke ungisabisa ukuthi angize hostela ngizobona ngizophuma noma ngeke ngiphuma ungisabisa ya nami ngizena abantu engibathemba ukuthi bazongisiza kulenkinga enginayo engiyehlisela wo ngibuyisela kwakithi mfowethu ngiphume kungihlwa nawe ngicela kwakithi uyanithemba ihostel esinanga uyanithemba njengoba ngitshela njengoba sila ma awusho usho ukuthi wena ngewuzube nanke amathwa ngiyamemeza mina manje nabantu bakungeze bayozibeka nanke intombazane uyamemeza wena cha ngiyakubuza ukuthi into pho manje shilokho vele intombazane yikho ukusabisa ukuthi nami memeza uziyasho ukuthi mangamemeza ungadlali ngosizi la mfowethu ngosizi lakithi ngokuthi umsebenzi dala ngami wena mfowethu cela mfowethu ngibuyisele ngokwami ngiphume kuwe ngihlukane nawe ngibuyisele ngokwami ngiyacela kahle futhi ngifuna ngokwami ngihlukane nawe ngiphume ngihambe la ungokwakho ungokwakithi angisakhumuli amalo ngeke ngoba 1000 1000 ke wena wanginika lona ngithi ngathatha mina isilwane ngasibamba ngase nga-eda 1.5 ngaphezulu ukuthi ngihambe ngiyokwazi awuchazelanga lokho mina awuchazelanga lokho nangu mfethu uza kahle nendaba qhubeka mfethu ngathi uza kahle imafethu miya qhubeka mfethu ngathi uza kahle nendaba inyanga zo6 usho wena ufuna ukuthi wena zonke lezi nyanga lizangaze kufonela ngithi angivezela la ngifuna khona mfethu ngivezela la ifoni icimile mfethu imake mfethu mawufona ufuna beyangena kimi khombisa ukuthi uyabona noma nje bengekho uze phone ufuna ngiyefika isikole awukwenzi lokho wena dlala ngami mfethu wena dlala ngami ushuthi mfethu lo muntu njengoba ewumakhelwane wakini hayi bafo ehlisa umoya bafo angithi sivumelene mina nawe before size la ekhaya yebo mfethu sitheni ngoba ngishilo ngathini kuwena ngicela ungaphakami ngomoya ukuze sizokulungisela kahle into yakho bafo ayikho into edinga ukulungiswa lana ayikho into edinga ukulungiswa lana yonke lento le icacile isobala lo muntu lona wanginikeza imali wathi angimsize wathi lapho wavala ifoni yini kumele ngiyenze mina umuntu esevala ifoni mfethu imake ngicela ukubuza ke nje ukuthi wena uvala ifoni yima phela ngilalela isize yazala lembuzi yakithi esekhakini izele kumanje kodwa mina ngisebenzi izele yini sikholo wena manje usiwazi ukuthi imbuzi kuba kongidelela hayi bo wena ngiphendele ngicela endlini yami baba ngilana imbuzi yami imithi kuze sekhaya izele kumanje izele kini mina ngisebenzi ngapha izele kini mina ngisebenzi ngapha hayi bo yabona ungibambelani ngoba uyena ozathi mina baba
sosuke thina sambe mfethu sikushiye wedwa. Alifethu ngikhabaza lona. Phela manje ngiyangiphume la ngiyedwa khona ngizophuma nakho la ukuzophela izinto ezizoyithathela uphuma nani ngizobona la uzophuma nani ngizobona la sengiphuma ukuthi uphuma nani mawungayibeki la khona ukuthi uzoyithola la wena ngathi wena hlala eduze kwefoni ifoni yakho usuyayicisha 6 months wakho shothi mina ngasho ba uzoshintsha amakhadi eduze kwefoni ngishaya eduze kwefoni sisemakadana wena ngithola hey baba yayibona-ke enye into uzobona namhlanje uzobona wemfethu imali uyangithusa ngisabisa ngijangisa hostel phela uzodlala i-wrestling la uzela namakamera wemfethu awu imali sobuya kulo mfethu sike silungise le ndaba mina nawe yazi mhlawumbe nilungisele eminyango manje manje ngiphathisa ngekhanda sekuncane saphatha kancane wemfethu imali ngicela ukubuza ukuvuma umuthi uzoyiphatha kahle ngeke uzuphakamisa umoya ubuvunyiswa yini lokho noma kahle ubufuna thina sizoba kahle ngathini sizokugada ukuze uzolwa kahle nomfowethu hayi akunjalo pho manje kunjani ukuthi singacike ngoba sengimbona ngesikhathi singacike ngoba sengimbona mfethu imali angithi uthe wena ungithembisile the time isisuka la sisuka khona ukuthi uthe wena uzokwenza yonke into kahle manje njengoba usuphakamisa umoya ke yabo manje kube ngazi ukuthi sisolo la kanti sisolo ngisindaba yakho sicela ushiyele kuthina thina siyisothe ngendlela yethu konje angithi uthi umfowethu uhlala ngakeni umakhelwane wakho ngakeni so uma ubona ukuthi ifoni kamfowethu ayingeni awuzami ngane ukufonela noma udadewenu noma uma wakho noma owakini ubatshela ukuthi abacela umfethu avule noma avule ifoni noma bambi noma kwenzekeni ngoba mawuthi wena akatholakala umfethu ngafona ngisho kakubo ethi bezongijayela mangabe ukuthi beneqiniso kimi kodwa yena akabanga neqiniso kimi nasekhaya bungafonela ekhaya unayo inamba kamfethu omdala unayo kodwa nako naye wazomfonela anginayo inamba lo muntu loyo awusenayo ifoni yami ihlezi flash yazi ukuthi mina ngisebenza ngamafoni waflashela khona ukuthi ubalela ubugebengu lokwenzayo number yakhe yahamba flash ifoni mase igcwele ifoni yenzayo iyaflashwa ngenkonzo cela ukuchaza ukuthi imali kamfethu ke kwenzakalani ngayo ngoba manje lento libele sicela yona mina ngizwa kahle angithi imali yamfethu khuluma kwenzakalani kuzoba kanjani kodwa kuzoba kanjani khuluma singakhuluma nje ube kuningi kodwa mina lele ngimi kulona ngeke ngiyikhokhe mina imali yomuntu obudedengu njengalona ngisaphinda futhi imali yafika kumina kuyi-1000 nga-eda nge-1500 wami ngithi ngisiza yena siyasukebhala kwakumele ngenze njani-ke mina imake mfethu njengoba mathiwa ukuthi ngiyamfaka manje emsebenzi sekuthiwa mhlawumbe sasifanele angisafuni ngifaka kanjani ngaphela isikhathi esiside ukhonda pha kumakhompyutha abantu bazobona ukuthi isikhathi eside angisafuni umsebenzi uselinde isikhathi eside lo muntu lona imake njengoba uthi wena uselinde isikhathi eside sicela ukuthi wenze iqiniso nawe yabo umfowethu umbuyisele imbuzi yakhe umbuyisele nemali yakhe yabo ngoba kahle imali ikuphi ozakwenza yabo la sisuka khona umfowethu ugibelile esuka ngakini wathi asihlangane edrobheni wenzela uzongihlasela lalela makuchazele ukuthi kwenzekeni uthema ifika umfowethu uyasho ukuthi akanendaba nemali agibele ngayo into ebalekile ukuthi eze kuwena nizokhuluma naye wena umbuyisele ngokwakhe yabo ngoba into ebhlungu imbuzi umfethu ukhala ngokuthi imbuzi isize isizele and manje akwazi lokho inhliziyo mina ngigodwa ngeka awu ukodwa ekhaya ngeka ngiyayifica lalela mfethu imaki wena yona uhamba indlela zakho wena iyakusebenzela ke lokhu njalo iyakusebenzela manje lento ayithola kumfethu yena umfethu uhlele ekhaya yami understand angisebenzi mina lokho engikuya khona kuyakusebenzela mina ngisebenza ngathi mina wena hlala eduze kwefoni
Mfowethu. Ngakutshela kanjani? Okay, awungithole efonini. Yini ungafoni? Yini ungafonele ekhakini? Utshela udlulisa uthi abalethe umlayezo Abaye ekhaya. ukuthumela ingane nje lapha kini. Sikuphi isidingo sithi ngifone ekhaya ngibe ngizofika vese. Ngoba futhi mangifika ekhaya wena uhlezi ungekho. Awuyingane ekhaya. Wena uhamba ngolesihlanu nakini wena uzibe umsombuluko. Ngomsombuluko mina iy'ntatha. Awuyingane ekhaya usho umlayezo ngifika umlayezo ekhaya. Ingane imiyalezo. Uyiqola wena. Hayi ungangibisi. Bazokubona abantu. Emfethu. Bazokubona abantu. Ingakho letha amakhamera uzongihambalaza. Uzongihambalaza endlini yami. Ingakho letha amakhamera la. Uzongihambalaza. Yini manje? Ukwenza. Lalela mfethu. Ungibiza ngeqoli. Bazokubona vele. Ima wena wini kanti. Wasebenza nesithembu sakho. Man, mina ngakusuka nathi mina ngifuna ukufika emsebenzini. Ngathi mina ngifuna umsebenzi. Awuzabe umsebenzi wathi wena ngiyaqashwa la usebenza khona. Angilethe inkinga kuze ngikwazi umgenge. Awuchoose into eyodwa ukuthi uchoose ukwenze njani mfethu. Ngoba namhlanje kumele mfethu abuyele emuva nezinto zakhe. Ngoba kuyacaca ukuthi Imbuzi nemali yakhe. imbuzi nemali yakhe. Lalela mfethu imbuzi ngokuthi awunankinga singahamba nawe siye kubo sifike siyikhiphe esibayeni. Yona plan right le ukuthi siye kini sikhiphe esibayeni. Namazinya nayo. Kanjani mina ngingekho? Lalela ukhona Sibambeni le amazinyana. Wena wanginika imbuzi noma nginika imbuzi namazinyana. Mayizala imali uqonda ukuthini wena mfethu wena Wena mayizala ekhaya izalela mina. Izala wena. imali kanjani? Wena wakho uthona nje uthatha imbuzi yakho umuthi ayifuna. Ushiya amazinya nayo. Ayikho Mhlawumbe kudla lo muntu kahle kahle. uthi amba uthi nembonto evesa Senyagula manje. Wena yini lo shoyo? Nje Yini lo shoyo? Hayi. Yini lo shoyo? Kodwa mina engikushoyo ukuthi mina mefuna imbuzi yakhe uyoyithola iyodwa bana wangineza imbuzi iyodwa. Kanjani mfethu imali? Shithi mina ngibolekile ukuthi iyozala ekhaya izala nje bese kusamazina ekhaya. Ungithola sonke lesikhathi mina nje ngizama ukuthola mina. Sonke lesikhathi ngingasebenzi mina lapha sonke ngibona lesikhathi ngingasebenzi mina. ngisilimba. Uvaleni namafoni. Imali. Wena musubaleka neqiniso. Wemfethu awumeke ubuze something. Ukube le mfethu akayilethanga imbuzi kuwena. Ngabe unawo amazinyana? Angimthumanga ukuthi lezi. Cha, ngabe unawo. Phendula, ngabe unawo amazinyana kuba ngiletha Hayi uyabona nansi uvule ngiyazala kanjani? Khomba buhlungu kanje mina. Ngiyizala kanjani mina imbuzi ukuthi wena longikhumela. Uwena uthi ngikhumela into ebuhlungu. Wena uthi nje. Uthini wena? Ngoba uthi lo mfethu kanjani? Mina sengiyakubuza ukuthi umfethu akakunikanga imbuzi yakhe. Ngabe noma wawazala amazinyane wena. Awukahle ukuchaphaza umfethu. Qala wathi alana nami, qala wathi imbuzi yibe ngalana nembuzi. Umuntu uyisela imbuzi yakhe, imbuzi ihambela Ngathi ngaphela wena ngithi wena wazi. Ngilana imbuzi. Asikwazi wena. Lana imbuzi. Phela nginginika imithi mina imbuzi nginika. Phela mfethu uyena umnika. Abona le phasi le mithi wazi imbuzi zakhe. Wena akekho lalela. Mina ngisebenza masahlule mina ukuthi wena unginike imbuzi mina mase ngithekela mina imithi. Hayi man, antu imali nomkhomiso ndoda. Ngasuka ngixhaphaza ke manje. Umfethu akahlangani nokuthi ngikhomise imali. Uthi imali. Usho wena uthi nje wangineza umkhomiso wembuzi yoba imbuzi zamzanda nje. Mfethu cela ubuyisele kwami kukude la ngisazoya khona mfethu ngoba ngila ngisuke ngemali yami sabe ngibuye ngemali yami kukude la ngisuka khona awungenzele ibuse into zami ngene indlela ilento yakho imaka awuchaze ukuthi uzokwenza njani. Abona nje ube nje ubungafuni nje ukwenza isilimo buke usuke nje la usuka khona uzoNgiphazamisa kade vele lokhu ungenza isilima kade lokhu ungenza isilima ngithi kuba ngizaka yazi into asenze njani uzongithola ngithi uhlezi ngigoduka uhlezi ugoduka yini ungafika ekhaya usho umlayezo or ekhaya utshele uthumela ingane iye ekhaya emfethu imake wena emfethu ngicela ukubuza wena uma usibuka ngazuthi siyadlala la nize namakhamera nizodlala isketch vs obvious yini ngempela leni ifuna mina sekumele bengiyivikela ngizenapha ngoba ngiyivikela emfethu lalela la ngizophuma awuma emfethu awumancane lalela la mfethu yazi wena ngazuthi usiyasijwayela futhi manje lalela awenza into eyodwa ephelayo makuwukuthi uyamemeza ayithe uyamemeza wena umuntu esifazane uyamemeza makufika amanye amadoda kuwe uyangijwayela awumemezeke thola ngabe straight mama ngempela ungibiza umuntu esifazane kusho wena memeza phela ayithe memeza wena memeza uyabona la madoda akhe efika la
Ayithe uyamemeza wena. Okay mfethu asenzeni into elula ke ephelayo. Umfowethu namhlanje sizohamba nemali yakhe namhlanje. Mawungakhiphi imali yami. Sizohamba nezinto zakho. Funa imali yami kahle manje la bese ngikhakini ngilanda imbuzi. Okay mfethu. Wena ngempela ungafika inyanga utshekile Mr. Imali yakho ngizoyithola yaphi manje Tshekela wena, tshekele mina. Tshekela wena uhlezi ubaleka kusho uhlezi tshekini inyanga ku. Hlezi ngoba uhlezi ungibalekela. Tshekela wena phela tshekele. Mfethu uthi senze uhlangane mina ukuthi inyanga itshekile noma irayithi noma kanjani. Ayitshekile futhi. Akachaze phela ukuthi senze okay njani. bonani unina nifuna ukwenzani? Bonani Siboneleni ukuthi nifuna ukwenzani? Umuthi asibone uqonda ukuthini? Sengishilo. Alright. Siyayithatha le phone. Hayi. Ngalo umbhede ufuna. Hamba nawo umbhede. Okay. Uzobona Mana uthatha umbhede manje. uzobona ukuthi njani. Le lapha yana. Nayo futhi. Cha phela ngizothi siyasibone le senze njani. Lo phone lo iyodwa 3.5 lo phone le. Asahlangane. Uyaphuza la. Yabo? Izinto eziphuza. Kodwa akacabangeli. Angicabangeli mina. Imali angithi wena ikhetha ufuthi. Umbhede lo. Hamba ngizobona hamba nawo kanjani. Bona wena. Uzokwenza Bona wena. Uzokwenza. Yabona wena. Uzokwenza. Yabona wena. Uzokwenzani? Emfethu. Kahle wenzani manje? Sihlanganezwe. Vele funa khona sihlangane. Funa khona Emfethu. sihlangane. Lalela. Funa khona lo. Senze Funa njani? khona lo. Uzola ngikhakini. Nalo mbhede lo. Okay. Uthatha. Uzobona la. Uzungigqiba ngeengubo phela, uzungigqiba ngeengubo yini manje? Memeza ngifuna memeza. Phela uhlangane. Ngifuna memeza asho ukuthi kwenzakalani la. Dali phila kodwa. Mfethu. Mfethu asemgqilaze nje sithathe nilokhu njani. Sithathe nje ilo Ngoba vele sengiyakulaya. Hayi ukuthi ubangithatha bona ngifuna. Sengiyakulaya. Madolwane ungenza nje. Asambe mfethu. Wena ungenza nje usuyakwazi. Cela usukume mfethu. Siyazi ukumakhala kuwe. Ngokuphaqa. Ungamshaya. Ufuna ukwenzani ke manje? Yabona umuntu wena. Ngeke mfethu ungamshaya. La uyena oza kumina anisondele mase kusukuma mina ngiyamdusha. Asambe mfethu. Uzodibana Ngaphuza. Thatha ngangolo. Umthando umendrayo. Ma. Ya sambe. Bafo, asambe. Phuma ubala nje lephela usameleni. Asambe. Khotha ingwele bele good. Sambe. Oh, niku hamba ubambala bafo, sambe likhona. Sambe. Adala. Hayo. Adapho sala Sulemandeni. Memeza phela. Ya memeza. Hayi wena.